Emandleni. Haleluya! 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 Bazalwane, Jesus. Ngokuba indumiso nokumemeza ebukhoneni bukaNkulunkulu uyanyakaza esihlalweni. Amen, bazalwane. Ake uthi nje haleluya! Haleluya! uNkulunkulu ekuseni, bangcwele. Haleluya! Ngoba mawusuka endlini, bathandekayo, uthi ngiya ebukhoneni bukaNkulunkulu. Amen. Noma ungatholanga ithuba ukuthi ungafakaza kwabo MC ungabani, kodwa ukuphakamisa nje izandla ebukhoneni uthi haleluya, kuhle lokho. You are noticed. Amen, bazalwane. Uyabona uNkulunkulu ukuthi ukhona nawe. Amen, bazalwane. Ngingamoshi isikhathi engisinikiwe, kodwa kuthiwa ukuthi ngizonikela indaba yaka word of encouragement. Amen. Igama lami ngingumama umama Rathulong. Ngiyamsaba uNkulunkulu, ngisindisiwe, anginawo amahloni ukuyisho ke leyo, bazalwane. Amen. Futhi ngingumama, angibhekabheki, kodwa ngiyabhekwa ngoba kusemhlabeni. Amen. Uyabhekwa emhlabeni ngoba abantu uNkulunkulu banika amehlo ukuthi babone. Amen, bazalwane. Kodwa uma usubonile umntana sekhaya, ayothi, "Ah, Nkosi ya ne, haleluya, amen." Nkosi, uyahamba ngoba amehlo wona ayabuka nje, awadli lutho, awathathe futhi. Cela, abazalwane, ivulele encwadini kaMateyu chapter 8, chapter 8. Mamela ha ke le jwetsa ka mo ke pholositsweng. Mamela ha ke le jwetsa ka Jesu phisa tsela. Jesu ke Molodi wa ka, o nkgethetse bodulo. Ke a mo rata, o a nthata, o Matthew chapter 8 verse 23 until verse 27. Ngizoyifunda ngesiSuthu. Ee, sehlooho sa ditaba se re Jesu o kgutsisa sefefo. Jesu a kena ka hare, a kena ka sekepeng, mme barutuwa ba hae ba mo latela. Ha tsoha sefefo se matla letsheng, hoo sekepe se neng se kwahelwa ke maqhubu, empa yena o ne a robetse. Barutuwa ba atamela, ba mo tsosa, a re ho bona, Le boi keng, lona ba tumelo e fokolang? A tsoha, a kgalemela meya le letsha, mme ha kgutsa tu. Jwale batho ba hlollwa, ba re, Eo ke mang, ha e le moo a mamelwa le ke meya ya letsha? Haleluya! O ya lalelwa uSomandla noma isimo singavumi. Translation yesiZulu. Incwadi kaMathewu 8 verse 20 27. Ukuthuliswa kwesivunguvungu. Wayesengena emkhunjini, abafundi bakhe bamlandela. Bheka, kwavuka isiphepho esikhulu elwandle, umkhumbi waze wagutshuzelwa ngamanzi, kepha yena wayelele. Basondela bamvusa, bathi, "Nkosi, sisindise, safa." Tani. Nina bokukholwa okuncane na? Khona wavuka wakhuza umoya nolwandle, kwaba khona ukuthula okukhulu. Kepha abantu bamangala bathi, Kunjani lo ukuba nomoya nolwandle kumlalele na? Haleluya. Amen bazalwane. Lanana sisendabeni ye word of encouragement. Amen. Ngifuna ukukhuthaza bazalwane ukuthi uyalalela uNkulunkulu. Amen. Ulalela nalapho kungalaleki khona. Amen. Abafundi bakaJesu, uJesu uye wangena emkhumbini nabo. Ithi masekangenile emkhumbini walala. Masekalele kwaba nesivunguvungu esikhulu. Amen bazalwane. Amen. Siyangena emkhumbini singene naye uJesu. Amen bazalwane. Kodwa uJesu alale. Masekalele uJesu is because umzalwane ngesikhathi 5 o'clock ntambama akezi emkhulekweni. Amen bazalwane. Isikhathi Saturday ake uze umuntu omusha ku youth akezi. Uyalala uJesu bazalwane. Amen. Kodwa kunethuba bazalwane masekalele ithuba ukuthi ungathi Jesu awuvuki. Likhona. Ithuba ukuthi uthi Jesu awuvuke likhona. Ngithanda ukuthi abazalwane kukhona lapho uJesu ngathulele khona. Ake singakhohlwa ukuthi simvusa. Amen bazalwane. Akakwazi ukuyiphakamela nje athi hayi ngiyamkhumbula manje umama Rasul ukuthi hayi uyakhuluma phambi kwabazalwane. Kodwa uyamdinga umama Rasul ukuthi athi awu Nkosi asondele ebukhoneni bakhe. Ameditate within the word of God emini nasebusuku. Akhumbule imiyalo kaNkulunkulu. Futhi okukhulu kakhulu bazalwane bese uyathoba ku leadership yonke ngoba izwi likaNkulunkulu lithi imikhuleko yenu anazi yini ukuthi sometimes ayikwazi ukuphenduleka if umfundisi wenu ningamhloniphi. Amen bazalwane. Ake sithi ukukhumbula ukuthi uJesu uyavuswa. Amen bazalwane. Abafundi bakhe ethi mabase bambona ukuthi ulele isivunguvungu sesibifile ngamandla elwandle bathi awu Nkosi awusize. Amen bazalwane. Nami ekuseni ngimile ngithi ake sisho ukuthi awu Nkosi awusize. Amen bazalwane. Ngoba izwe esiphila kulo bazalwane izwe elimnyama ke lefatshe la bofifi ke lefatshe le tletseng ka meya e ditshila ke lefatshe le leng hore wa tseba one day itse ha mojadi a tswa a nkile peo a kena ka hare ho tshimo a fihla a jala peo e right e sharp e nice ya ba o ntsa tshella metsi letsatsi le letsatsi ku meditate within the word of God kodwa the enemy amen bazalwane ithi maqeda ukuphuma nayo uyafika yafaka yayo imbewu amen bazalwane mayiseyivela laphayana sekuvela ezininzi izinto kodwa baloko babhekile insimu bathi hayi man ngathi le awuyifakanga athi hayi ekelani konke makukhule konke sesizobona ngesikhathi seharvest amen bazalwane ake sikhumbule ukuthi uJesu uyavuswa amen bazalwane sazalwa kahle uNkulunkulu wasidala futhi wenza kahle wathi mangidala umuntu hayi ngizomnika nje umphefumulo wami emuntwini umuntu bese uyaqala abuse alawule ashaye konke kodwa isitha isimile wathi hayi cha ungathi uNkulunkulu akayenzanga zona la mina ngizoza neyami amen bazalwane kodwa singakhohlwa ukuthi uJesu uyavuswa amen bazalwane ngoba yena ulalelwa indalo ulalelwa imvelo amen bazalwane ulalela noma isimo sesingavumi kodwa uyalalela ake singayikhohlweni leyo bazalwane amen bazalwane ngoba uNkulunkulu uthi usithatha sonke bazalwane uNkulunkulu usithatha siyimanikiniki siwulutho amen bazalwane kodwa masiza nje ebukhoneni bakhe uyasihlanzwa asigeze sibe right sibe clean bese sinikwa nje ilunyelo ukuthi sibe. Sibizwa abantwana bakaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngaphandle kokuthi ngiyimoshe iphume igazi, angibonge iMC yami. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Hallelujah.